Ngicela ukubingelela nguMangothobane ISANGOMAsomoya ezinye isiphula matha mphathi wakho wasandla sensimbi. La kunenkonzo ezobe ikhona eMpophoma nesiziba eFriday. Kuzobe kuyinkonzo yokugeza, kube inkonzo yokuhlambulula, kube inkondlo yamandla ukuthi lo nyaka ozayo uqale kahle. Izoba seFriday eMpophoma mase sendlulele eDumbe. Fike eDumbe ke mase sengena ezibeni. Impophoma izoba ngo-10 ekseni mase kuthi ke isiziba sengene ngo-8 ebusuku. Indawo yokulala ke izoba ikhona, kuzolalwa khona eShoba khona kwaMangothobane. Ngiyamenywa ke wonke umuntu ofisayo, wonke umuntu oneyinkinga ofuna ukudiliza inkinga zakhe eMpophomeni, wonke umuntu oneyinkinga ofuna ukuthi eyodiliza inkinga zakhe esisibeni. Wozani ke Mangothobane kule nkonzo enkulu, zobe kuyinkonzo yokugcina eyongena eMpophomeni yongena emanzini. Sezoze siboneke ngoJanuwari. Abeza abantu, wonke umuntu ofisayo akeze fone, nansi inamba ezansi eyifonele ebuza ukuthi kanjwa kanjani, kubhukhwa kanjani, kube kuzi-18, kube kuyisonto ngalelo langa. Bonke ke abantu abadinga ukugeza, bonke abantu abadinga inhlahla, bonke abantu abadinga ukuhlanjululwa, abachithekelwe izisu, bonke nabanezilwane, konke nje nabagulayo abangazazi ukuthi baphethwe yini bazophuma bephila kuyo le nkonzo. uMangothobane ISANGOMAsomoya ezinye isiphula ngamathambo. Ngaphuthuma ke nize wonke umuntu eze, siyathokoza uMangothobane.